Sasekhona emgqigqweni wayo ke i-Dream Cup eyenzeka ke eMathafini eWard 8 mfowethu Sibongeleni la umfoka Mkhwane owumgqugquzeli wayo i-Dream Cup. Ngani yakwethu sifikile nathi siyi-Durban Network sizobona umncintiswano omkhulu kangaka eniwenzayo. Usho ukuthini lo mncintiswano mhlawumbe kumuntu ongazi ekhaya? Umncintiswano wethu i-Dream Cup kuwumncintiswano wokuthi sithi give back to i-community yakaMgqayi Mathafeni. Yes. Since kwi-Youth Month kube nezinto ezokwazi ukuthi i-participate kuzona. Intsha ikwazi ukuqoqana ndawonye ingezi izinto ezibhedayo ezibheke eceleni. Yes. So nengizothanda nje ukuthi ngiqale kukona. Ngizoqala ngibonge ama-supporters. Yes. Ngibonga ama-team abeyingxenye ye-tournament. Yes. Ebese ngibonga nabo-ke abadlali. Yeah. Because since i-tournament iqalile izolo, ngicathi we hardly see ama-players committing ama-fouls lethu. Agcine se-end up mhlawumbe umdlali engasayiqedi igame. So far so good. Ngibona konke kusahamba kahle. Nje ne-attendance yethu ngiyibone right kakhulu. Yes, kusasekuseni but uyabona ukuthi abantu baphumile emakhaya. Bayimisele ukuthi bazozibonela nabo ku-Dream Cup. Mfowethu ngiyazi ukuthi akuthathi usuku olulodwa ukuhlela umncintiswano sezingeni enjengaleli. Tell us about ama-preparations abekhona ukuthi konke lokho kwenzeka namhlanje kugcine kubonakala. Yes, kona kuwumsebenzi onzima kakhulu ukuhlela umcimbi onjenganalo. Akukho lula but sibonge kubaxhasi esibatholile labo kuyibona abala ngemva kwami ngeke ngibabale ngamagama because baningi. So nje ngizoqala ngibonge kubona, ngibonge nakuyona i-Durban Network ngokubambisana esibe nabo safika lesi sifike khona manje. Tell us about ama-games asedlalile. Siyabona ukuthi u-day 2 we-tournament kuqedela i-last 16 kuzogcina sekujumpa kuya ku-last 8. Isanjani imidlalo so far? Ngi-happy kakhulu ngendlela ama-team ayimisele ngayo. Yes. Hence ngike ngachaza nasekuqaleni ukuthi even ama-players uyabona ukuthi they are very committed to ama-games abawadlalayo. So far so good. Ngibona konke kusahamba kahle. We are looking forward ukuthi sibone ukuthi kwi-last 8 sisala nobani and then we'll take it from there. Ibhola lasemakhaya ibhola elibuye licindezeleke kakhulu kodwa nikwazile nina ukuthi nithi no sinasoyihlela lento siloko siqhubekile siyibambile ngokuthuthukisa ibhola lasemakhaya. Ngicabanga ukuthi inselelo esibhekene nayo kakhulu ey'ndaweni zasemakhaya ukungabi nazo izinto engathi ziyingqalasizinda or ama-infrastructure azokwazi ukuthi asisize in whatever esikwenzayo. Because yes siyayenza imincintiswano efana nale but in terms of i-sponsor or uxhaso esilitholayo alenele. Engathi mhlawumbe singakwazi ukuthi siphinde sithole nabanye abantu abazofaka isandla ukuze umncintiswano wethu ukhule urecognize na abantu abathanda ukuba sezingeni eliphezulu. Usibongeleni-ke lowo nizwela umfoka Mkhwane encoma abaxhasi sibona-ke i-Aquila sibone i-Everpure sibone i-Hollywood which are serve as the main sponsors. Sasekhona-ke siyi-Durban Network sizoloko sinicoshela nje kancane kancane nize nikuthole konke okwenzekayo namhlanje kwi-Dream Cup. Danko.